and bathuthi mhlambe ngicela ukubuza uthi wena bekuhuwe kukhulunywa nawe kanje. Yes, nidiniwe kanje uhayi. Uzobuyini uhayi? Buyela kwi live. Okay. Angikwazi let me go remove. Can I speak? Okay. So Ashawe, did you want to say anything before Nonzi? We're selling at 30 seconds. Quickly. Okay. Pencil. Mzala. Sorry, guys. Pencil. Yebo. Okay, sesinkhona. mana ulwelu high. Shit, so guys. Okay. Mana ulwelu high. Did you say that? Yo. Where are we? Comment section. Umuntu oseceleni ufunda comment section akumina ongikhulumayo. Mzala umuntu Beside to high, the whole conversation. Boy, Piwe, ngiyanithanda guys. Sorry. Sengiqedile uAmanda Lulama. Engathi uAmanda ngalulama uAmanda be right guys. Khuluma. Mzala umuntu oseceleni obefunda comment section akumina ngithanda hi. Ngicela nisimele upencil acede bafethu une-information very important. Ngicela nimuthe no you. Yo. Nonzi. Sokushayela lo high wena. Pencil. Mzala, can you hear me? Yes. I'll just send you a screenshot. I'm gonna ask family Amanda to be honest about where Amanda is at, because as it stands, they might get into trouble with the hospital. They claim ukuba Amanda is admitted. I'm currently talking to one of my friends. She's a doctor there, currently on a call. I was talking to her, and she said there's no one by that name admitted at the hospital at the moment. I'm gonna send you all the proof on your WhatsApp. I spoke to Karabo already, so I'm just gonna get your number and then I'll get you in touch with the doctor. But can they please not do this? It's dangerous. They can be in trouble because right now they're dragging the hospital and the hospital know nothing about that. It's very dangerous. If they can they please refrain, take back their word, because currently they are watching and recording. People are watching and recording. I've been here for the past two hours asking you to please accept my request. Nangithi network beyibhayizisile manje besicishe sakenza njalo. Ngicela ukubuza unmute me ke. Okay, sorry. Ngicela nanimute upencil guys. Bye Mzala. Sharp, before yehla ithi mute account, no, unmute. Yeah, Sharp, so right. Sharp Mzala. Eshowe. Unmute umutile Mzala. Hello? Hayo mina kusibawulela ngeke. Yebo. Ukusiphi isibhedlele uAmanda? Yabona indaba yasesibhedlela kade sikhuluma guys, besisacela bandla abantu baye ukudlala ngathi manje. Ngeke size siqamba manga sithi ingane isesibhedlela ngathi besiyibekephi. Sicela nje abantu baphume kuthina ngendaba yesibhedlela manje uAmanda usesibhedlela. Ngabe simfihlephi simfihlele ukuthini? Ngabe sizokhuluma sonke lesikhathi sizoqamba manga for ini? Okay, ngicela just for the one last time ne, because now bathi abantu basesibhedlela bakhona, some people are recording. I just want to be sure. Please name igama lesibhedlele then sidlule Mzala. Eddington. Okay, lenkukhu ekhala yalapha ekhaya Mzala. Kusile Mzala, khali inkukhu manje. Lenkukhu ayisibulaleni sidle, inkukhu zikhala ngabo 5 ekseni, siyilahle isikhathi lenkukhu. Ngicela ukuveza inbox ya iDM yami engayibhalela uNonsi. La engaphendulanga khona. La engaphendulanga khona le ayiphikayo ngicela bandla ukuyiveza. Ngoba manje angifuni lokho esibuke kathile ngathi abantu ababi. Ayiphikayo. Uyiphikile wathi akaze ngikubhalele umuntu owabarudo wakubhalela uphilile ekubeni mina ngakubhalela. Ikuphi leyo live le ngithenga Nansi.
Nansi. Kukhona ukuthi sin lapho ukuthi ngiyibonile because kuyabhala ukuthi sin. Umuntu Wangibhlokha eyifundile message. kanjani ekubeni ungayibonanga? Ima, ngikuphendulile? Veza ngiphendula khona. Awungiphendulanga, wangibhlokha. Because angiyibonanga, ngikublockile. Ngiblockhe mina. Yes. Umuntu oyedwa, angikublockanga wena. Ngiblockha umuntu oyedwa lo obe rude. Account it's- not found. How can I know ukuthi it's me? Wena lo. Hawu ngeke Akubhalele. uzungifuqe ngento engingayazi. Mina ngiyavuma ukuthi abantu abangaboneli bawu2. Niqale nathi uma wenu ungibhalelile, uma wenu ngamziba. Yimi ama-DM umama. amaningi. Yimini umama. Uwena umama. Ima bengikublockha kanjani ngingazange ngize ngiyifunde ngoba ngiyiphendulile leyo nto. Umama uthe wena nje umncane kunami. Unawo umama nje. Nginazi izingane kodwa ngilingani nawe. Ay, umdala. Umama, you have to speak with respect, also respect. You don't sound like umama ka-Amanda. Okay, let me Uma be a child. kaphilile mina. Uma kaphilile mina. No Amanda futhi ingane yami, Amanda ngoba uyalingana nophilile. Oh, okay. Amanda wena uyamzala kahle kahle. Ngiyacabanga ukuthi insult leyo. And ngizokuhlonipha ke insult. since umama ngizokuhlonipha ngoba ngikhamuke ekhayeni